Sanibona, phinde nginibikelele njengalo mzuzu, ngalesi sikhathi, ngaleli thuba, ngaleli hora. Sibonge othandekayo ohlala ekhaya ezulwini ngokuhlezi esibusisa ngesikhulu isipho sokuphila, ngesikhulu isipho sesikhathi, ngesikhulu isipho sakho konke esinakho esikubonayo uNkulunkulu athe wasibusisa ngakho abantu bakaNkulunkulu. Singabantu yazi, it is unfortunate ukuthi noma izinto ziningi sizenza, but we are always not ready for ama-outcomes azo. We are always not ready for esingase sikubone noma ungase kube khona. Njengamanje siphila esikhathini sama-corrections kakhulu. Isikhathi sokuthi silungise konke okonakele, silungise konke ongekho right, silungise konke ekumele sikulungise. So njengoba siphila esikhathini sama-corrections, izinto eziningi kumele sizibuke from people, sizibuke from things happening, sizibuke from how did that person solve le nkinga loyana, why ingasolvekanga loya, why abanenkinga ngenxa yokuthi sizibuke zonke lezo zinto, and then we come to a collection, si understand ukuthi no man, ukuze thina sizisize asenzeni kanje, ukuze thina sizihlenge asenzeni kanje, ukuze thina siphulukise asihambe ngale ndlela, singahambi ngale ndlela, singaphili le mpilo, singakwenzi ukuthi nokuthi. So kuzomela sibheke ngazo zonke izindlela. So isikhathi sokuthi sihlele njalo siqwashile. We need to always be at a sober state ezingqondweni zethu. Sihlale njalo siqaphele, sihlale njalo sibuka. Because uNkulunkulu yena okwazi ukuthi afake amehlo akakwenza ukuthi ujule uyibukisise ngempela ngamehlo omoya, ngamehlo okukholwa lento. Ukuthi lento yenzakala kwenziwa yini. Umbukisise ngempela lo mfana lo mesesephuzile ukuthi hawu lo mayekuphuzile wakhuluma kanje. Why kanti kahle kahle uyabuzonda uNkulunkulu. Loyana yazi siyazwana naye kodwa mengathi asikhuleke. Hayi uqala phansi ashonelena le. Sekufika umoya kosombusa ke, umoya ongafanelekile, umoya ongalungile, onyanya uJehova, ozonda yonke into ehlangene noNkulunkulu. So we get to see all those things by what? By looking, by analyzing, by having a sober state la ezingqondweni zethu ezowenza ukuthi sihlezi ngaso sonke isikhathi siqaphelile yonke into. Kodwa singabantu ukuthi isikhathi esiningi asinaki. Asiziqapheli izinto ezisemqoka ekakhulu. Siyaziziba, singafuni ukuzibheka, singafuni ukuziqaphela, singafuni futhi ukwenza ngako, senze kahle nje empilweni khona sizohlengeka kokuningi okungasehaqa. We have to look, uyibhekisise into ukuthi this is not. Bukisise konke ngamehlo okujula nangamehlo okuhlakanipha. Enye into that I would realize kakhulu, ukuthi mengabe usuholeleka ukwenza okubi, you literally just want to rush. Yazi ngeke ngibone if umoya omubi usukholele kwenzela into engekho right, ufuna ukuthi usheshise. It's like usukusaba vele deep down wona ukuthi hey mhlawumbe ungabanjwa, mhlawumbe ngabonakala ukuthi imina. Ukubona ngisho umuntu ezokucela imali, mhlawumbe ufuna imali yokobhema. It's awuzame phela lapha, awuzame. Because uyazi ukuthi lento le ayikho right. Unamahloni vele ayo yonke lento. Uyasaba vele ngayo yonke lento. Umbona umuntu mekucela imali ubona ukuthi okay mhlawumbe le mali ufuna uyisebenzisa ukuthi ayophuza nani. Ubona ukuthi uba namahloni, uba nokwesaba deep down. Noma ayicela asheshisa nkosiyami awuyimali ukuthi ashintshe nje angabi i-character yakhe, angabi uyena uqobo. Angabi lo muntu omaziyo, lo muntu omjwayele. So that is how abantu abaningi imimoya masesibusa noma izinkanuko noma zonke lezi zinto ezisihlekisa zifuna ukuthi into uyenze usheshe, uyenze manje. And then mase usuyenzile futhi ubusuyisola after that. And yonke lento yokona iqala kancane iqale nge-excuse ukuthi ayazi ukuthi kumele ngikwenze, yazi inkinga ngiphethwe ikhanda, iqale kancane ukuthi hayi ngizokwenza namhlanje kuphela, kusasa ngeke ngisakwenza, phinde kancane ngizokwenza. Uhamba lo moya uphinde uzubuye. Uhamba uphinde uzubuye. And mase usubuyile ufuna ukukusheshishisa ukuthi uyenze lento khona ungeze wabuyela engqondweni. It's like umphefumulo wakho usukuthumbekile somewhere ngaleso sikhathi khona lowo moya usebenza ngalo mzimba usebenze, and then bese uyabuyisela umphefumulo wakho mase usudlile wasutha wayithola lento ade uyifuna. So mase usuyitholile bese yabuya ingqondo, bese sibuya ingqondo kuyikhani hayibo. Yazi kodwa bese ngeke isidingo. Yazi kodwa ukuthi nokuthi. That is when usubuyela ezingqondweni. That is when usubuyela at a state of your soul, at the state of yourself.
but ngenkathi usakulidela ukwenza lento awunaki. Kunalokho libele kuhlebela amagama ukuthi you need to do this, kumele ukwenze lokhu vele kukuthi. That is why abantu abaningi when it comes to this thing teenage pregnancy, thola ukuthi ingane siyazisola after ucansi. Nengane le ntombazana naleyo mfana, izingane seziyazisola ukuthi hayibo siyenzeleni lento. Kodwa ngenkathi besangena kuyona besathatha ukuthi ave muhle, uNkosi yami ungithengele into engiyithandayo, uNkosi yami ungenzele u1 no2 no3, and the more they do all those things abanaki. And then beholeleka ke bethintana ke manje benzana konke lokho. And kale kathi libele umthitha libele unaleyo mindset, I'm sure usukunaleyo ngqondo leyo ukuthi hayi vele ukuthi vele sikwenze sokuthi vele ngiyamthanda kanjani. But after sibreakekile lobu virgin, uzisole, uyokhala, ukhale, kodwa ayisekho into ezokusiza. Gone. Ayisekho into ezokusiza. A few months nje uzobe usuthola ukuthi uspat. A few months uzobe usuthola ukuthi mhlawumbe usunegciwane. It's just a matter of time. So into emele siyiqaphele kakhulu abantu kaNkulunkulu ukuthi imimoya ingasibusi, but we need to be at a state sokuba sober, sikwazi ukurealize ukuthi ngeke akusahambi kahle lana, akusikona. Because lento le ihlala kancane izijwayeleke, and then yakhele, and then bese kuyakubusa ke completely, and then you next minute you are an addict of this thing. So bantu baNkulunkulu imizimba yethu nangampela we always prove ukuthi idokodo kangakanani. Idokodo nje kuphela le mimoya eyahlukahlukene eyisebenzisayo imizimba to grow in it, and we keep on keeping it nathi siyondle ngokunikeza into efuna ikakhulukazi, and besiyakhula kanjalo ke kithi. Lapho thina isishiya sesiphelile, usuphelile emzimbeni, usuphelile ezimalini, imali yakho iphelile, kade uphuza kanjena, usuphelile amaphaphu akho, kade ubhema kanjena, usuphelile, usunezifo, kuphelile imisoco kuwena, usugcwele izifo ngoba sidla ukudla ongafanelekile, ishiya siphelile, ishiya silimele. Kade ufuna inkanuko zesikhashana, usulimele, kanti usuye lapha ethaveni usulimele phela, usubuye usulimele manje. Kade uhamba ngale nkanuko, kade uhamba ngomlando wesikhashana, kade uhamba ngayo yonke lento. Usuphelile manje, usulimele, usushayekile empilweni, usuyisibotho. Ishiye sizisola. Usuyazisola nje manje. Ukuthi uma ukuthi bengikwenzelani, uma ukuthi bengikwenzelani, usukhala wedwa at the end of the day. And ayikho into ebuhlungu abantu kaNkulunkulu njengokuzisola. Ngoba uzisola uthi ukube akusekho ukubuyela emuva. Kona it's so hard, kuba nzima phela umoya usuhaleleka ukuthi wenze leyo nto leyo. Usalibele ukuqhuba, and then uqhubeke nawe, uqhubeke. Uthathe ngokuthi. And then mase usufikisile lapho ufuna khona, uzobe-ke usubusa lona. So uzigcina usuyisola lelanga futhi sikhala at the end of the day ngokuba lento ingena kuwena ngomqondo obumnandi, just having fun, ngokunambitheka kwayo into, kanti ubumnandi obesikhashana, imiphumela izokwethusa. Yes, kumnandi vele, but obesikhashana kakhulu lo bumnandi lo. Ama-outcomes akhona konke kunemiphumela yakho. So izinto eziningi noma singazibuka zincinyane bantu baNkulunkulu, zincane kangakanani, zilula futhi ukwenza, futhi zilangazeleleka, but ekugcineni kosuku konke akusizi lutho. Kusho njalo uSolomon. Everything is so useless. Ufuna injabulo isikhashana, ufuna ubumnandi, size ngalutho. Konke kuyize leze, ukufuna ingcebo, ukufuna konke kuyize, ngoba konke akusizi ngalutho. Ekugcineni
It is unfortunate though manje kulesi sikhathi ukuthi noma kuyize, kepha kuyize libulalayo. Kuyize impela njengamanje. Akusizi ngalutho vele. Kodwa futhi the unfortunate part ukuthi kuyabulala. Kuyalimaza. Kwenza uy'sole. Kwenza uy'gxeke. Kwenza uy'thandabuze. Benza ungazithandi. Kwenza uhlezi ukhala. Kwenza uhlezi usuzini. Yenza impilo yakho ingabi right, ingabi stable. Ungabi le mpilo ekuthabisayo wena. Because singabantu sihlalela ukuthi sihlezi sithabile. Sihlalela ukuthi sihlezi sinokuthula. Sihlalela ukuthi sithole zonke izinto esizidinga ngesikhathi esifanele. Sihlalela ukuthi siphile impilo efanelekile esithabisayo thina. But ngokungenzi njalo, imiphumela isihlezi ingasithabisi. That is how imoya isilwisa singabantu. Ilwisa ukuthi, ikulwisela ukuthi wenze into ezothi ekugcineni uzisole ngayo. Ezothi ekugcineni ukhale. Usukhala wedwa. Uyazisola, uyazishaya. Uyaziblame. Not that I'm blaming imimoya nanani, because at the end of the day kusukuwena umele uthi yebo noma cha. Kusho njalo uJesu ukuthi singanqoba konke ngoyebo noma uqhaba. Okudlula lokho kuvela kokubi. Manganqobe ngoyebo noqhaba kuvela kokubi. So sihlalela ukuphila impilweni. Sihlalela ukwenza ini? Sihlalela ukuhamba apha endleleni. Sihlalela ukubuswa yini? Yini lesivumelayo ukuthi ibe ngaphezulu kwethu? Yini lesivumelayo kangaka? Konke kuyize lese bantu baNkulunkulu. Ngoba konke kuqeda ngaphakathi lethu kancane kancane. Because into iqala kancane unganaki ulibele uzinika ama-excuses angekho ulibele uthi vele ngiqeda i-stress, vele kukuthi, vele kuhamba kanje. Gcina usuyijwayela. And next time igcine iyona-ke manje esibusa wena singaphezulu. Because everything ekhona njengamanje lapha emhlabeni, it is an addiction. A bad one at that. And imizimba yethu is corrupted enough ukuwela kulezi zinto. Imizimba yethu i-corrupt. Imizimba yethu ayizwa. Ihlezi ifuna yonke into. Ifuna ukuduma. Ifuna lo hlobo lekheke. Ifuna lo hlobo lama-chips. Ifuna lo hlobo lobumnandi. Ifuna lo hlobo lophuzo. Ifuna lo hlobo lenjabulo. Ifuna yonke into imizimba yethu is very corrupted. We need uKristu ngaso sonke isikhathi. Ukuthi asisize. Ukuthi asihlenge. Ukuthi asiphulukise. Kukana konke. Ukuze noma i-corrupted kangaka kanjena, kodwa kwazi ukuthi asiqinise. Sigcine konke athanda ukuthi sigcine sikwenze lapha emhlabeni. Siqaphele konke. Senze intando yakhe, sibuyisane naye, siphile impilo yobungcwele. So bantu baNkulunkulu asihlezi sazi ukuthi konke kunemiphumela yako. Ingaba ingathatha isikhathi eside le, kodwa futhi ingathatha isikhathi esifishane. Ngeke size sazi. Angeke size sibone futhi. But thina solo sihamba nje ngobumnandi, sizohamba nje nge-enjoyment, sizohamba ngokujwayela nanani kuningi. But siqaphele. Siqaphele singadukiswa izinto. Siqaphele singadukiswa umuntu. Siqaphele singadukiswa abaprofethi bamanga. Siqaphele singadukiswa abafundisi bamanga. Siqaphele singadukiswa zonke izinto ziyalahlekisa ziyadukisa njengamanje. Esikuphuzayo siqaphele ungasidukisi. Esikubukayo all these movies angekho right. Esikulalelayo siqaphele singadukiswa zonke lezi zinto abantu baNkulunkulu. Siqaphele konke. Siqaphele sizisize. Siqaphele sizihlenge. Siqaphele siziphulukise. Ngoba uJehova umdali wezulu nomhlaba usithandela lokho. uJehova umdali wezulu nomhlaba ufuna ukuthi siphile ngonaphakade futhi sifumane umbuso wezulu. Nkosi nje ibinani inibusise inihlenge kakhulu. Niqaphele konke. Nazi ukuthi konke into inama results, inemiphumela yakho. So ungakhohlwa, uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And another thing, bantu baNkulunkulu ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona. TikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Lihle Ithemba Mzobe. Lapho khona imibhalo emfishane. Bese kuba khona nama-video which are 10 minutes clips. The very same ones from TikTok. And then kube uLihle Ithemba Wendy Mzobe no IE Wendy.
ku-Instagram. So nje inkosi ibenani nisize iniqinise ngidlulisele amazinda kwabanye bathole ukusindisa nokuphulukisa. Inkosi ibenani nibusise kakhulu manje uze phakade. Amen.